Sawubona Yebo mama. Mroza unjani? Siyaphila unjani? Ngiyaphila kakhulu akubingelele nje kubabukeli la mfowethu njengomtate we-MC ngikubona ayibuyishaya lento that thing. Hayi ngiyabona vele alithing nje futhi. Akubingelele nje futhi. Ngibingelele mfethu ngibonge futhi kakhulu nje ukuthi yazi yayinhle into yethu. Yazi yayinhle into yeBhinqa Nation. Yazi yayinhle into yomAfrika. Sidlule eintsweni ezibhlungu, oCovid, ibhelu, ikakhulukazi mangingakhuluma ngesifundazwe saKwaZulu Natal, sadlula eintweni ezithinta ukulahlekelwa emsebenzi, ikhukhula. Sasa sithi yini into ezosijabulisa? Sakhumbula ukuthi njengendlembe isholo thina umculo ukuhlabelela kuyamjabulisa umuntu odabukileyo. Manje kukhulu kakhulu ngoba kunanomklomelo omkhulu ozokwenza futhi indle emnyama ukuba ithuthuke wetekisi leQuantum okuzolekelela loyo ozolithola ukuthi abe umculi ozoba nesinkwa angasilethe inganeni zakhe. Kuumlando kuthina njengendle emnyama nami ukuba ingxenye yalolu hlelo lalamhlanje kuyangithokozisa. I-Mother of All MASKANDI Festival ka-2024 ngiyabonga. Sibonga kakhulu Mroza futhi siyabonga kakhulu wazi wachaza kahle. Thank you so much wesikhathi. Kakhulu ngiyabonga kakhulu. No bafethu kuba sila ePeople's Park sibona Mroza la bafethu okade umunye okade u-MC wosuku namhlanje siyabonga kakhulu.